There's gonna be a war. There is gonna be a war between you and your enemies. Namhlanje kuyongenwa impi between wena nezitha zakho. Angikhathali uSathana angazama ukwenzani, kodwa icebo likaNkulunkulu lingevinjwe umuntu. Namhlanje uyaphumelela by fire, by force. Namhlanje ziyabuya into zakho by fire, by force. Namhlanje iyaphakama lengilosi emzini wakho by fire, by force. Namhlanje izinto zakho ziyaqaqeka by fire, by force. Hear me, the devil is the liar. Namhlanje sizothi abembela wena ingcwaba makungene bona engcwabeni. Sizothi abafuna ungaphumeleli mangaphumeleli bona. Sizothi namhlanje ingilosi yoshaya izitha zakho namhlanje. Namhlanje konke okubanjiwe emkhathini kuyakhululeka namhlanje. Oh, hallelujah. I said kuyakhululeka Oh, namhlanje. Jesus. I said kuyakhululeka namhlanje. Oh, hallelujah. I said kuyakhululeka. Oh, Jesus. Mantalahaya. Lemonta ilamanta. This is your time. This is your time. Namhlanje ngifuna umemeze lelitshe ubakho libamba ngesandla sakho lingashiyi nasinye isitha liyovula indlela namhlanje. Namhlanje izitha zakho zasemsebenzini Oh, hallelujah, nezitha zakho Jesus. zasekhaya nezitha zabantwana bakho, leli litshe lihambe liyolanda iy'moto zabantwana bakho, alihambe liyolanda izimoto nezindlu zabantwana bakho. Sizolithumela namhlanje liyagotha inhlupheko ekhaya. Solithumela namhlanje liyalwa ney'bopho zasekhaya. Devil is the liar. Namhlanje there is gonna be a war in the name of Jesus. Hlale phezu kwey'tha zakho for 2 minutes. Thank you, Jesus. I said kuNkulunkulu namhlanje I'm here ukuzodiliza udonga elibambe wena ubungaphumeleli. Namhlanje ngizothi kubo bonke abantu abalwa nawe, ngizothi the war has started today. Ngizothi the war has started today. Ngizothi impi yepoverty iyaqala namhlanje, iyaphuma impi yenhlupheko yaka zonke izibopho abazifaka emzimbeni wakho, abazifaka emzimbeni wabantwana bakho. Hallelujah. Makadosha nabo, libadosha ilwa nabo, lebederia ilwa nabo. Namhlanje I am free. Uzokhululeka in the name of Jesus. Uzokhululwa in the name of Jesus. Ngizomemezela e-East London, ngizothi abagulayo ziyaphuma iy'bopho, abagulayo ziyaphuma iy'bopho. Ngithi abagulayo ziyaqaqeka iy'bopho ngegama likaJesu waseNazaretha. La khona ungafunwa khona uyongena khona namhlanje. Labavale khona uzovula usimakathe. Labavale khona izovula lengilosi labame khona. There is a war center. Don't leave me, ba don't leave me today. Don't leave my family today. Don't leave my children today. I don't know ngifika njani la, kodwa sengila. Bonke abanesandla ukuze ngizoma kule ndawo namhlanje, ngizomemeza lengilosi, ngizothi angazi kuzolimala bani, kodwa ukhona ozolimala. Angazi ngizophumelela kanjani, kodwa ngizophumelela. Hear. Hear me. I don't know what the Lord is going to do. Kodwa namhlanje siyomemeza imimoya emsebenzini wakho. Siyomemeza imimoya ekhayeni lakho. Siyomemeza imimoya ebantwaneni bakho. Siyomemeza imimoya kwizitha zakho. Siyothi mimoya. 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 Where you are, leave my family, leave my finances. Mimoya. Jesus. I was not born to suffer. Baxelele mntana. You were not born to suffer. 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 Namhlanje soxelela izitha zakho uba abantwana bakho abazalelwanga utywala, abazalelwanga ijiki, abazalelwanga ama-drugs, abazalelwanga introngo. Sizothi makhadosha yilwa nabo ababakhuphe emajoyintini, ababakhuphe ebumnyameni, ababakhuphe kwiy'bopho zikasathane. Sizothi makhadosha, after today, 7 days from now, 3 days from now, mama ngifakaze. Mathalaha. Hear me. Usamathalaha. Lemonte ilamasta. So ilamanta asa. Uyazi abathakathi bakho namhlanje. Abanye bazovuka befile. Bazoqaqa iy'bopho abazenza. Abanye bazovuka besemangcwabeni. Bazoqaqa iy'bopho abazenza. Ngoba namhlanje ngizojikeleza emzini akho namhlanje. Mawubamba lelitshe ulibeke ekhaya, ngiyojikeleza ekhayeni lakho. Ngiyojikeleza ekhayeni lakho. Ngiyogulukudela namhlanje emzini wami. Ithi gulukudela. Ithi gulukudela. Hlale phezu kwey'tha zakho. Ukhona ove wahlala engasithathanga isitha sibeke ngezansi. Before uhlala usibeke isitha sakho, abanye basinyathele ngenyawo ngoba namhlanje bohlukana bengaphethe lutho. Mamela, into zakho zisendleleni njengoba ngikhuluma na. Le nyanga inyanga yakho lena. Angikhathali ubhekene nani, kodwa namhlanje ngizoprofetha, ngizothi inyanga yakho lena, inyanga yefamily yakho lena. Oh, Jesus. Inyanga ozokwakha ngayo. Uyavuka umzi wakho kule nyanga. Ah, hallelujah. Ziyabuya izinto zakho kule nyanga. Konke okudliwe isikhonyane kuyasiphalaza manje. Jesus. Konke okubanjwe ngabathakathi kuyaphunyuka manje. Hallelujah. Can I talk to someone? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Akukho namunye ozoshiyeka, akukho namunye engazumbamba lengilosi, akukho namunye engazumdeda lengilosi, akukho namunye engazukususa lembilosi. La ume khona uyashifta namhlanje, la ubume khona uyamuva namhlanje. Shouting ngiyamuva, shouting ngiyamuva. Hlala phezu kwey'tha zakho. Uyamuva namhlanje, uyamuva namhlanje. Ngifuna uthethe nawe uwedwa, uthethe nawe uthi, "Mprofethi, ngilosi makhathos, mangilibamba lelitye ngilibeke ekhaya, ngicela ipresence yale ngilosi ingene ekhaya lapho." Bonke abantu ababukele eTV befakaza, kuzobe kume wena in 2 days from now, in 2 weeks from now, uwozobe mile. Abantu bazothi, "Hayi, ayikho lento uyithethayo." Usithi, "Hayibo, yenzeke kimi lento, ngimbonile ngikhupha, ngibona abantwana bami bengasebenzi for 7 years besebenza, ngibonile umshado wami seyifile ephakama, ngibonile ikhaya lami kungena iy'tena ndingazi singene kanjani, ngibona abantwana bami behamba ngey'moto angazi kwenzeke kanjani, ngibona Hallelujah. bephunyuka kwingozi zendlela angazi baphunyuke kanjani." Ngiyaprofetha namhlanje, ngithi abantwana bakho abaphunyuke, abantwana bakho abaphunyuke. Ngizoprofetha ngizothi usaphunyuka. Mathalahaya. Ngizophunyuka namhlanje, ngizophunyuka. Lord, angizelanga omunye umuntu, ngizele mina nabantwana bami. Iproblem yakho yaziwa nguwe, iproblem yekhaya lakho yaziwa nguwe, kodwa namhlanje don't lose focus. Mlibalo seca kwakho, akazazi ingxaki zakho, akazazi izinto ezikudlayo. Namhlanje uzobambelela emququmbelweni wengubo kaKristu, uzothi today, prophet, today you are not here in East London for waseca kwami, uzele mina nosapho lwami, uzele mina nabantwana bami, uzele mina nomzi wami. Namhlanje helito usadula madelibata lemvelita ansaladasha, hey, mala intolahaya shelimantalaha leve intolahu shelimantala remolila sutapaya elimatahasolia jeilama antolaha. Yonke into owawuzalwela ukuba yiyo iyabuyela kuwe namhlanje. Yonke into that you were born to become, it's coming to you namhlanje. Yonke umuntu onesandla manto intula preila manto asula preelita usatha meidaba lidaba sheelidaba, yonke into ayibamba ngesandla sakho efile izophila. Yonke into ayibamba ngesandla sakho efile izophila. La unyathela khona bazobusiswa. Your present, imimoya yobumnyama ayisenalungelo ukungena kuwe, imimoya yobumnyama ayisenayo ilamantha onseyila shelimote idaba lamode isuta lebe intola a shalaitopa mantalawa. Bonke ababambile into zakho zibuyela kuwe.